Luvo. Ukhona. Undibulalela ntoni, Luvo? Ngiyakubulala. Undibulalela ntoni, Luvo? Ngiyakubulala. Undibulalela ntoni endlini yam? Ngiyakubetha. Ndibethe undibulale njengoba uthunywe uba uzondibulala. Angibulazi nyana. Ndibethe undibulale njengoba uthunywe uba uzondibulala endlini yam. Ndibethe undibulale. Ngiyakubetha ngokubulala usuku. Undithume, uthunyelwe uzondibulala endlini yam. Right, super. Uthunyelwe uzondibulala endlini yam. Izolo ezinkundleni zokuxhumana eyomfana obonakala kwividiyo ebeka isandla ongowesifazane osekhulile ukubonakala ke sengathi ngugogo wakhe. Angiqale nje ngikubingelele, ngikwamukelele channel eMaswidi Media Production, okubingelelayo uMxolisi ufana kaDlomo. Uma ngabe ke uyaqala ukufika kule channel, cela ukuthi ungenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe, maqeda ubala ividiyo ushaye like, bese ke uyakhomenta kulolu daba lwanamhlanje. Ngane zakwethu, kanti izwe siphila kulona linjani? Ngizokubonisa-ke le video oyibonayo njengamanje, okanye-ke ubona isithombe sayo njengamanje lapho-ke eskrinini sakho. Kwamina nje ngithe uma ngiqala ukuyibona ngayitshela ukuthi cha, mhlampe-ke kuyalingiswa, mhlampe umdlalo othile, kanti cha, iliqiniso-ke indaba izungeza ezinkundleni zokuxhumana njengamanje ngikhuluma nawe nje. Umfana lo ombonayo esithombeni sakho, ngokwezinsolo-ke kuthiwa uyena lo ovelayo njengamanje, bathi bona abamaziyo uye kanye lo, igama lakhe-ke uLuzo. Ubonakala-ke ebeka isandla kumama omdala okuthiwa-ke ungugogo wakhe. Bathi-ke uyena ugogo wakhe nje, ubekade-ke ehlala naye emkhulisa. Abanye-ke abantu kuma-comments bayasho ukuthi ubemenzela konke, kodwa-ke njengamanje bayamangala uma ngabe sebonakala esembeka isandla ngale ndlela, efuna ukudla ngenkani kuyena, emthembisa nenduku, esho nokusho ukuthi-ke uzomshaya, ephinde futhi-ke emphuca nokudla, echitha ukudla phansi, emthethisa ethi-ke akabuthe lokudla okuchithwe nguyena. Ngane zakwethu, angizukwazi ukuveza lapho khona embeka khona isandla, kodwa nje uzobona ukuthi ingxabano yakhona ibinjani. Ngenxa ka-YouTube angikwazi ukuveza umuntu-ke eshaya omunye, kodwa-ke ngicela ukuthi uyibone le video, uma ngabe usuqedile kwenzela iqiniso lokuthi-ke uyaphawula kulolu daba. Ngiyabonga. Uziphekela ngale, uthatha phi kona ukuthi uziphekwa? Ngiyakubulala. Luvo. Ukhona. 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 Undibulalela ntoni, Luvo? Ngiyakubulala. Undibulalela ntoni, Luvo? Ngiyakubulala. Undibulalela ntoni endlini yam? Ngiyakubetha. Ndibethe undibulale njengoba uthunywe uba uzondibulala. Angibulazi nyana. Ndibethe undibulale njengoba uthunywe uba uzondibulala endlini yam. Ndibethe undibulale. Ngiyakubetha ngokubulala usuku. Undithume, uthunyelwe uzondibulala endlini yam. Right, super. Super. Uthunyelwe uzondibulala endlini yam. Egrosa.